Yini mfethu, yini mfethu? Yini? Ngithi angazi ngidila nani. Anginayo imali, anginalutho mfethu, ngisho ungangikhuthuza, anginalutho. Cha, ungangenzi isilimo. Anginalutho, uyaxolisa mfethu, anginalutho, ngisho ungangikhuthuza. Awunalutho. Ayikho imali. Ugoke kanje awunalutho. Ayikho imali. Ayikho imali. Phinde la uvela khona. Ngiyabonga mfethu. Chisela. Mfethu usaxolela nje. Chisela. Mfethu. Una Capitec app? Ya ikhona mfethu. Ikhona. Ikhona. Faka number yami lapha. Sende yonke leyo mali. Yonke mfethu, yonke. Yakhonoza yini? Mara kuna sasa hivi. Ina. 0 Ya. 6 2 2 6 4 5 3 5 8 9 yini ungangenanga. Yini ungangenanga. Angiyenzi. 5